Kanti ojiki leduze? Hayi cha, ngeke bengizokubeka kude phela, mhlawumbe kuzoba kini, yazi. Cha, bekumele ujikele eduze. After into esenzile izolo, ngathi bese kumnandi, ngathi umemulo nje, like na ukuze ubhekeleni ungifulathele nje. Wazi wathi uyangithanda. Mina ngithe ngiyakuthanda? Eh, uthe uyangithanda izolo. Hayi cha, mhlawumbe bengidakile. Hayi, izolo bosobha baba, bowungadakwanga nhlobo. Manje ngenxa wena ungitshela ukuthi uyangithanda. Nami ngitshela ukuthi ngiyakuthanda ngenxa ukuthi bengisobha izolo. Kodwa phela into ebesiyenza bhebe izolo ngathi Wait, wait, wait. Baby. Kodwa phela ngithi mina sizoba serious ngale nto, yazi, ngoba manje like indlela ebesikhuluma ngayo izolo bekumnandi, ihlangana yonke into. Ukhethile. Ewe, ngikhethile, kodwa phela uma usho kanjalo uyabuya eceleni, kodwa vele ngikhethile. Ayi, so futhi ngiyawuzwa, but mina njengamanje ngiyakumuntu wami. Oh, kanti ave ngikhapha uyakini? Hayi cha, ngiyakumuntu wami. Kodwa izolo kwena bekukahle nje yini? Kumnandi. Ewe, bekumnandi. Usho into engaka. Bekumnandi, kodwa inganani? Engaka. Ukale nosayizi, mhlawumbe ngizokukhapha kancane, ngijikise okokugcina. Hayi, khuleka ngendodeni yami manje. Ngiyakumuntu wami. Kodwa bekumnandi izolo. Oh Jesu. Yini, uthi usoyini? Hayi, lutho, lutho. Kanti uyangipopola? Hayi, so so. Bekuba loyo. Hayi, munye umjida nje kade njena. Oh, pho wathi bekumnandi, nebi mnandi. Hayi, ukuthi kade ngiwokhisa. Oh. Hayi. Asambe maka, akunankinga. Wakhihla isililo, wakhihla isililo, sibalo ushaya umolokazi.